Ningene endlini nenzani? Ungathinti ifoni yami, ungalingi uyithinta ifoni yami, ungenaphi? Awunafoni wena ngithi? Ya, manje uthi umama ningene endlini nenzeni? Nibuye ukuyoganga phandle. Nibuye ukuyoganga ngithi phandle. Angithi nibuye ukuyoganga phandle. Mila? Malaika? Nibuye ukuyoganga ngithi? Hey, Sister Jamila. Sister Jamila. Please. Whoa. Hey. Ngishani bangumsindo la. Ngazobangela umsindo. Hey, nibanga umsindo la. Zonixosha nahambe khona manje. Kanti wayinidelela ningitshele kahle. Eh? Wayinidelela. Uthini mama ngitsheleni? Nidlile, senidlile. Nidle ini? Nidle nesinkwa. Nishilo ukuthi bismillah. Ngisho bismillah. Isho. Behle bismillah. Rahman Rahim. Bismillah. Rahman Rahim. A'udhu billahi minash shaitan rajim. Raditu billahi Rabbi wabil Islam dini wabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam rasula wa nabiyya. Bismillahi. Hey, bismillahi Rahman Rahim. Hinle. Ulinyazo yinla. Inna solati ishon solati kala ngizoneka nekusama. Inna isha inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi isho lillahi rabbil senya niweka ishoni rabbil alamin. Amba